Awita. Great. Kabazi mfethu. Hayi no right mfethu right. Osanibonani mzansi igama lami nguZipho ngakaZulu umahlalela ngobahlalela into zakhe. Yo MC yibina loyo. Hamba nensizwa la ihlezi ngihamba nayo. Kodwa izozisho. Ungakhohlwa nje ukuthi social media. A professional social media. Yes. It's been almost 10 years. Above 10 years actually. Around 15 years. Yeah. Damn. 15 years we filmed. There's a lot of experience. There's a lot of experience. Yes. Sanibonani uSiboniso kaDlamini. I'm just an entrepreneur and I call myself a philanthropist. Ngiyanamukela kusaxoxa podcast. Njengenjwayelo ke sizoyixoxela nje. Yeah. Ngembono yethu ngayo yonke into. Yes. Welcome to Isiyathu Podcast. Siyayixoxela nje.